Umengameli weqembu le-IFP umhlonishwa Velenkosini Hlabisa esikhundleni sakhe njengongqongqoshe wakwaCokta ehambisana nongqongqoshe wakwaCokta eKZN umfundisi Thulasizwe Buthelezi bethule ngokusemthethweni uhlelo lokuhlinzekwa kwamanzi olubizwa nge-Ekuvukeni Water Scheme. Le ngqophamlando yohlelo izokwethula umthwalo abantu abalinganiselwa ku-90,000 abakhele izindawo okubalwa kuzo Ekuvukeni, Eidfall, Etholeni, eBhekazi nakwaHlathi. Le project yamanzi izoba impendulo ezinkingeni zamanzi esibhekene nabantu abasuka ku-Ward 30 kuya ku-Ward 36 kumasipala oholwa iqembu le-IFP i-Alfred Duma. Ilinganiselwa ku-20,000 isiyonke imizi ezohlomula, kanti le project izoqinisekisa ukuthi abantu bathola amanzi ahlanzekile ngaso sonke isikhathi.